nibathukelana abanye abantwana babethi bazovotela i-ANC. Eyanhlamba. Ubhlungu kuphi kini? Ubhlungu kuphi? Kufike kuthunukale ndawanaphi? Ngaphela umuntu uzovotela inhlangano ayibonayo ukuthi isike yawenza umehluko futhi izokwazi ukuphinde yenze umehluko omkhulu kunalo esiwenzile. Manje kuncinzaphi kuwena nje uvula ivideo uzothuka inhlamba la ku TikTok uthukela umuntu ukuthi umuntu uzovotela i-ANC. Kodwa ke vele lelodwa ivoti lizosebenza, ivoti lizobe lifakwe kwe-ANC. Okunye nokunye aswazi. Ivoti nje lizosebenza, ivoti lizobe lifakwe kwe-ANC. So ke bakithi angathukana umuntu akhankasele inhlangano yakhe bakithi. Futhi ke nje abantu bazoyivotela nkosami ANC and makubhlungu kushuthi sorry shuthi ngizogcina ngingasekho la ku-TikTok ngaphela ngisendreporte i-video yami nale kushuthi ngicela niphinde ni-report. Ngiyaphinda ngiyabuza nibathukelana abanye abantwana mabesi bazovotela i-ANC. Kufike kunenzeki kuphi ndawanaphi kini? Kufike kube buhlungu indlebe ikhala kuba buhlungu kuphi kini nangabe abanye abantwana besi bazovotela i-ANC? Yani inhlamba nibathukelana shuthi nizophinde ni report yena le video ngoba hayi cha senireportile leya engenzi zona nansenye nibathu yani inhlamba vote ANC lapho nini.